Kulo mhlaba ongcolileyo sifike kanjani? Khulumani sizwe simnyama. Sikukumasila. Ngithule ngiyabheka lo mhlaba esiphila kuwo sewaphenduka indawo yasendle isiqhu sezilwane. Akasekho siwabona omunye ninyathelana emsileni empeleni anazani ngisho ukuthi nobani. Khulumani sizwe simnyama. Kubonakalепhi? Angithi nafike nakhala ngokuhlukumezeka ikhehla elidala baMandela nethimba lakhe basukuma basilwela. Manje kungani nabalala imnyama seniphenduka amabhunu senibulalana nodwa? Nithi lesi sizukulwane ezizayo sofike siphile yiphi impilo makunje? Yeka ubuhle bemvelo. Yeka kudala omunye usaba umphefumulo womunye ngisho ngenangane ekhuza kuzwakale. Angithi phela ngaleya minyaka omnyama wayemazisa omnyama kepha manje inhliziyo zenze zagcwala umona kanye nenzondo. Sesabulalana sodwa sisizwe simnyama ukugula kusaziwa. Iningi lethu likhulekazi ukuthi into ethatha umphefumulo womuntu ukugula. Kepha manje lokho sekwaphenduka inganekwane nje impica badala into engasaziwa kuleli. Uke wakhala umngqayingqayi umphakathi wakaMancinza. Uthi ukuthula kuleya ndawo akusaziwa. Bathi sewamele bamkele baphinde bajwayeze ukuphila ngomsindo wezibhamu. Bathi sewaphenduka insakavulela umchilo wesidwaba kule ndawo ukuthi kusoleka abantu abangenacala. Buke kwaqhamuka owesifazane embethe izimpahla ezimnyama esholo phezulu ekhihle esikananda. Ubese ethi mina dadewethu njengoba ungibona lezi ezami izandla zakhulisa imvuzo okukhulisa ziwubonanga. Mina yami ingane ibineminyaka eyisithupha nje vo. Awenza ukuthi ngikutshele iminyaka yakhe ngifuna ukuthi ube lo mntwana ubengakabi isona emhlabeni. Kepha kuye kuleli yakhaya eselele ngomhlano. Oh njalo manje ngicabanga ngamaphupho omntanami ngicazimula umzimba. Kube seqhamuka nesalukwazana esimhlophe qwa. Siqhamuka nje siciphiza izinyembezi. Sathi mntanami ngikhala kanye nawe. Mina lobu buhlungu obuzwa ngiyabazi futhi ngingafakaza ngabo. Okuhlukile nje lobu buhlungu bami nawe ukuthi mina ngilahlekelwe yithemba lenhliziyo yami. Mntanami kuleli ikhaya engiphuma kulo bakholele ekuthena kuzinyane lemvubulazi yewazingonya kotsoli zizizi. Lokho kusho ukuthi kuzosuka impya bomdabu. Kanti-ke mina mntanami ngikholele ekutheni umvundla zuwunqanda phambili. Ubese sifulathela. Ngibese ngisho ngenhliziyo ngathi inkosi isikelele mhlawumbe sekubuya kwakho kulo mhlaba ongcolileyo. Hleze nalokho ukubuya kwakhe emhlabeni ngingasiza. Ngoba thina uma sibachazela ngalezi zinyembezi abazilethe emhlabeni wethu bakushaya indiva. Ngisho kwale mkhuleko yethu esicela ngayo sengisola ukuthi iphelele emoyeni. Ngoba njalo uma sikhuleka sikhulekela ukuthi abenzi bobubi bangene kwesimnyama. Kepha sithi singaqeda nale mkhuleko yethu esisuke sicela ngayo ubulungiswa. Sizwe ngemiyalezo ebeya khona usekhona omunye obelethe umhlabathi obandayo. Wathi omunye mina sengiqala nogxeka bona labo sosayensi abakhanda izikhali. Kwakumele ukuthi baziphathise kwezikhali zamantungu wasiphumela bomthetho. Ngoba manje ngisho nosewahlala yilahle emhlane sewaba nalo izulu lezandla. Lento yaqala ukonakala isikhathi kwakhiwa izikhali zamathoyizi. Ngicabanga ukuthi koba njani. Ngoba ngisho nokwebele sekukhala kuzithangaza. Kuthi ngingaqala ukukhala gijinya izitolo okufunana nalezi zikhali. Bekhohlwe ukuthi ikhula lokhula. Uma ngiqala manje ukubafumbathisa okubi ngithi bokhula benjani. Mase sebephuma esandleni ngalezi zikhali nibafumbathisa bona bese abancane nokhalela ba. Angithi nina noma senigxile ingalo yomthetho nikhohlwe ukuthi imfundiso yenu. Kanti kwabaningi silokho sivukena nalezi zikhali. Okubuhlungu ukuthi esafela ngisho amandla ethu ngenxa lezi zikhali. Intokazi yesizwe.